wozani lana sikhulumeni sanibonani ngani ayinina futhi nje nqa nokuthi ngize siningi ngani zakwethu nimsangane nje ngithe nina nginantshela every day faka like ufake noma i-comment ebhedayo anizwa guys. Okay, ngiyanicela ngomoya wesonto, please put like there. Helani ke yabona kunabantu abangeke bamblame uNkulunkulu. Mina ufuna ublame uNkulunkulu nje uNkulunkulu nje sengamena vele abathethisi bayiphilile impilo. Yabona ethi ngiyagula ke ngifeel nauseous. Guys, I'm going to vomit. Oh Lord. Father God moya ingcwele kodwa phela ngeke ngimitha ngene uMaria. Yabona lo mama lo hayi uyiphilile impilo noma ngenzakalani yena uyiphilile impilo. Nizwile indaba ezenza lo shona. Okay, shame bandla uSARS has been following her. Uthatha kubuye kuphinde kuhambe. Hayi ngathi manje ke akubuyi kodwa manje uSARS mfethu usubiza kanjani ukuthi uze uthathe uzuntshontshe. Hayi ngeke uSARS uroge uthatha ibhola la mama. Okay, sharp ke siyakwazi konke lo, but the new developments is the fact ukuthi iPSL isivele yesusa wonke imidlalo manje abadlali abadodazi wenze njani ke la bathanda ukubuka ibhola ngenxa yeRoyal AM. Kanti nje ubusathatha ibhola phela njengoba ethatha iclub iRoyal AM yalo mama lona chaza ukuthini? Okuchaza ukuthi uthatha abadlali bahleli kaSARS laba bahleli nje kaSARS abadlali manje usisa kanjani ibhola ngoba phela abantu labo bengathathi ngani umuza no ngeke lo muntu uyaphila lo muntu uphila isithabathaba sempilo uphila isinoma kanjani. So now shuthi ngathi isikweleti asanele after ukuthatha ama-G-Wagon after they took G-Wagons, the BMW, the Mercedes-Benz, the Crusaders, the big cars, what do you call it? The Unos, lo mama, shame, Mom Keys. So Mom Keys, bamthathela izinto zakhe. Bamthathela le means nemoto ebiza still isikweleti asihlangani. Bathatha iRoyal AM still isikweleti asihlangani. Shuthi bazothatha yena ke manje lo Andile indodana yakhe uAndile ledlala ibhola ngaphela ayiphilile buka lo mama ayiphilile lo mama impilo kodwa ke kuyadingeka ukuthi ube umuntu onezimali zakho nje ube nomngane oyedwa ongena ndaba nezimali zakho. Yabona thina silabantu nje mesiphila nawo unemali unamali mobhedile zokutshela lalela wenza 1 2 qomama akazifuneki ukutshelwa ke kodwa ke qomama uyitshele unika ama advice asifuni. Lo mama uphilile impilo besha amaphathi omhlaba phethe reverse yomhlaba noma yenze njani phethe reverse yomhlaba yay. So anyway, I was here to let you know that abadlali bebhola okanye sithi iqembu lakhe njengamanje angeke likwazi ukuthi lidlale because obviously of the problems and the issues she is currently facing njengamanje. Yezwa manje she's currently facing njengamanje. All I'm feeling sorry for, Sheba, I'm just feeling sorry for those young boys who joined Royal Club, Royal AM. Ngiphethe ilento ngizigulela namhlanje. Phethe amaphilisi. So, uyawubona lo muzi. Mom Kize, she had everything, but she only didn't have the right people next to her. That's the only thing. But kade phela siyazikhulumela nje akekho utho broke. Yabo asazi kusasa kanje lo ayibona umuntu uthela imdazi aboshwe shemba landela omusa engazi ulandela. Guys, please make sure you subscribe. So as it stands, PSL has decided that there will be no PSL whatever those games that involves iRoyal AM. Ngicela ngasho ukuthi usho mina lelana beyikhulumela and press like nina.